Ngiyanibingelela egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. UMaria Kamedela embingelelayo ngokukhulu ukuzithoba ngethula umyalezo kaNkulunkulu kubazalwane noma awuyena umzalwane oyisidalwa sikaThixo. Ngiyambingelela ntambama ngegama elihle lomfana wethu Jesu Kristu. Ngiyathanda ukusho ukuthi thina kakhulukazi esikholwayo masihambe ngobungcwele, masihambe ngobungcwele phambi kwaNkulunkulu nangaphambi kwabantu. Kakhulukazi kumele ukuthi sihlale othandweni, sithi sisothandela simesaba uNkulunkulu. Ngake ngilinganise nje ngezulu maduma yekuyenza intando yakho phambi kwabo selibane zeduma ngempela uyaduma. Uthanda nangu Jesu ngeke ukwenze okuthandayo. Ngiye ngibone kwesinye isikhathi engithanda ukukusho nje uThixo uJesu Kristu akamelelene nendlela kodwa umelelana nokwenza kwabantu. Uthola ukuthi enkonzweni mangabe sikhona sithi sidingisa uNkulunkulu akwenzeki. Abantu fika make kwathinta izinto basukuma bonke bayadansa, kodwa ngale kwalokho akhumbuke maye bayasukuma basukumi njengoba sebesukisa zinzima. Abantu uma bengena endlini kaNkulunkulu abamdumisi njengoThixo. Fika abanye bafika ngobhaqa bahambe bayoshintsha bafaka amahili, angazi noma uNkulunkulu udumisa ngamahili. Akukuhle bafake ingubo ey'veza amakhwapha, akukuhle kuNkulunkulu. Uthola ukuthi emsamo phezulu abefundisi bagegeza inwele, awazi ukuthi kwenzakalani. Wonke umuntu ogcotshiwe kodwa uthola ikhanda lakhe alimile njengoba uNkulunkulu elenzile. Benza izinto zakulelizwe, bayazijabulisa ngalelizwe. Uye komama befundisa, uthole omama befundisa bashaye into ongayazi ekhanda, badobe amashiya balujile into engafuni ukubonakala, abanye kuyabonakala. Awazi ukuthi kwenzakalani phakathi ebandleni. Omama befundisi bathatha amaduku babeke emadolweni ukuze kungabonakali kude, kodwa utholakala ukuthi ungumama umfundisi. Manje kuyamangaza ukuthi ngoba umama umfundisi uyisibonelo sebandla, abantu besifazane bazogqoka kanjani ngoba nowebano nobe begqoka kahle uzothi hayi ngimbonile lo mama umfundisi nami ngifuna ukufana naye. Alikho ihlazo kaJesu, konke kulungile. Ufake iqephezana ukuthi uma uhlangana nowesifazane endlini kaNkulunkulu ugqokile kahle, uma uhlangana naye mlandela ngamehlo esedlulile kuyo, umqhewu uyongena emantshwebeni phansi kwezinto. Umzalwane njalo ufaka amacici emlonyeni, emakhaleni, emacibadlebeni, kuyo yonke into. Konke ababenzayo manje uNkulunkulu abizwana nesizinto kukho konke abakwenzayo abenzayo. Ngakho udinga ukuthi umuntu okhulayo akaziphathe njengakhona, anegazi ngoba uNkulunkulu unegazi. Lindela amakhono, lindela abamesabayo, bayakhuleka baphumzele emakhanda, yihlazo emangalisayo, benza konke kodwa baligcina uphawu lwakhona. Kungani kunje? Kuthiwa abaphathi babasha abanjani abanje? Akuzange kwalunga. uNkulunkulu akajabuli ngakho.
uNkulunkulu akaboni njengabo. Abasize uNkulunkulu alungise. uNkulunkulu akabasize. Uyathanda kodwa nizwe kuNkulunkulu nibe ngabalungileyo phambi kwaThixo. Niyalotsha impela izinto abantu bayimpela ngezinto ey'khanyayo bakwazi ukuthi bangabazalwane. Sithi isibonelo ngoba nina niyindlela neqiniso ngoba ningabantwana besikhambane. Kuphi uzithoba kwenu ngoba nidinga nihambe ngokukhona. Abangakhona abangaphandle babonelele kini bakuthande ukukhula. Kungani nihambe nidla amahlombe nithi bize nisendlini kaNkulunkulu nizokhonza nikhonza kanjani namanje? Uzani kancane ke nini kancane ngisakhuluma nalaba bazali mana kancane phela.